Sure bafethu, igama lami mina nguMenti bafethu, yabo. Kunento bafethu la ngiyenzayo bafethu, ngathanda ukuthi mhlambe nani mhlambe nginiyayazi, ngiyacabanga ukuthi niyayazi lento le, yabo, into ejwayelekile nje, yabo. Wathi ngithukile nje, uthini? Thukile esikhothini, like ngidisturb ngihamba nemama mfethu, yabo lonto mfethu, so manje angazi ukuthi ngibizeleni, yabo lonto. Angazi ukuthi kubizeleni. Oh, into engibizele yona lana bro wami, ngenza into, yabo, if like le mpahla lena mfethu bebiza nge-phone exchange, yabo, like ngizothatha ifoni yakho, like uzothatha ifoni yamama uyivule, yabo, nayo thatha yakho Siyadakelwa uyivule. Kanti. Ah, lalela Asambe. bro wami, lalela, musupanic sithini manje, ancishe vese ncishe ukuxoxa. Uyavuma mfethu? Ngiyavuma. Uyavuma? Ya, ngiyavuma. Awu bro wami, kodwa manje bro. Uvumani? Ngivuma ukuthi siyenze lento lo ukuze ngizokuthemba. Yini leyo? Uhlekani? Ha. Bafethu la, okay bafethu, yazi ngicela ukuyenza yami le content, qhubeka kube yami le content bafethu, yabo lento le. Okay, so lana bengicela ukuthi mhlambe wena bro wami ungitshele, yabo, ungitshele ukuthi why nje wena mfethu wakhetha leli mama nje phakathi kwawo wonke amamama ala futhi Mariannhill, I mean. Why ya nje like yabona nawe isibhaxu lesi nje angithola. Hayi, ngiyakuthola bro wami. Yabona mfethu, ya mfethu. Sure, hayi, ngiyakubamba Yabona nje. lo ya wami. Okay, alright. Senkathi athola amapani nje ami angithola. Usho kanje, hayi jayabo, ushayiseneke la mfethu, awushayisene. Sikhotheni, Showcase, showcase, hayi mama bro wami, ha manje nje usho ukuthi nje mfethu uyamthemba nje futhi futhi? Angimthembi esikhotheni babi. Awumthembi brazi? Hayi. Why angamthembi? Yini, ubuya kushayela amakhathakhatha yini? Mfethu, eish mfethu, angimthembi. Why angamthembi? Mingalokho nje ukuthi angimthembi esikhotheni, yabo lonto. Hawu mfethu, mama lami spark. Okay. Mfethu, right? Ya, ngiright, wena? Okay, ngiright mfethu. Oh bafu, ncese mfethu. Ubuza mfethu, igama lakho nje ubani? Ngibiza uLil Zebra ekasi yangithola. Leli Zebra. Sure. Right. Swami, uba igama lakho? Nalethu. Naledi. Alright. Okay, wazwa muhle Naledi mfethu, ngicela ukuncoma, yabo. Yebo, yawasho uncoma intombi yami mfethu. Hawu, Zengani bro wami. esikhotheni? Okay, alright. Okay, uyamthemba nomjida mfethu? Hayi. Asiqala lapha, uyamthanda? Ya, ngiyamthanda but hayi. Kangakanani? Hayi kakhulu. Kancane. Ngathi sithini nescratch, isho kahle uthi angithanda. Ngiyakuthanda but hayi kakhulu. Okay. Hayi kakhulu. What you mean, man? Okay. Out of 10. Umniyaba, umniyaba nje la out le. Nginika 8. 8. Ithusele nobani? Sisenomunye. Omunye. Omunye. Hayi wena uthini? Ima imani bafethu. Okay. Lana kahle kahle. Hawu, uyakuhleka bro wami. Amiyeke nje. Uyazi vele. Uyazi ukuthi masiphuma la kuzenzakalani. Yena ngasidala vele like yabo. Hawu, angishayi. Angihle angishayi nje. Angishayi. Ngiyakushaya. Ngingakubeka isandla mfethu. Awukazi. Yazi beka isandla. Ngishangani. Yazi mshangani. Ha. Oh hayi kathi hey bafethu. Yabona, okay, alright. Yazi le nto lesihambe ya phambili, bengafuni izifike la kangako, yabo. Ngoba manje kuqala semgaqweni la bafethu. Kodwa alright. Wena siswami, like ngathi nakho ungazwani nomuntu lo, yabo, nalo brother lo. So yini eyenza ukuthi umchoose nje emajiteni alana nje eDuivenhoek noma eMariannhill? Aze ngani ukuthi ngizothini. Yeah, alright. Yeah, Alright. uyakwazi Right. ukugqoka. Yeah. Ni right ilokho. Yeah, right. Ni right. Plus yayibamba, plus ishaye yabo, ishaye ngisho amazinyo, plus uzabona sisamu right ngempela, ngiyakuzwa, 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 alright. Alright bafethu, into eyodwa manje, ish, yazi singaba nje kumosha isikhathi bafethu senu, kodwa bengicela ukuthi at least sase sengiwabona ke amafonini, sase senishaya senishintsha amafoni njengomthetho wale content engiyenzayo bafethu ukuthi I mean, angeke uyinuke ifoni yami mfethu. Uca uthini bro wami? Awungithembi? Mhlawumbe ngingayitshontsha. Na na nokuthi like mfethu ifoni yami akayibambi. Angithi uyalazi udaba mfethu. Ukuyabamba ifoni yami. Ngiyibamba kodwa manje ngifuna ukuyibona. Why? Kuyakuphoqa mfethu ukuthi uyikhiphe. Oh, okay, angizugaya mfethu, angithola. Okay. Kumele side lakho mfethu ukuthi uthini ngalo sisi mfethu njengoba Like ekwenza mfethu into kanje. ngicela like wena mfethu ubani lo bhaka lo ngibona ifoni yakho lo ubani? Usibuda mfethu. Yeah. Kwenza wena nosibu kwenzakalani? Kwenzakalani? Yangibhanqa vele like yangibhanqa, kwenzakalani? Phela ngiyakubhanga. Why? Yeah. Why? Ah, angazi phela ngikwazi ukuthi unjani. Kanjani mfethu? Phela Wena ngiyabalansisa. esikhotheni nalo mntana ngimenzela yonke into esikhotheni, yabo lonto mfethu. Ah, Ngimenzela yonke mfethu. into. Lengane le bembashile le. Be like lengane le benganalutho Usuthi esikhotheni. ugeze wena nje bro wami. Hayi wena, lengane benganalutho lo le ugeze yimina Ah, esikhotheni. thatha ama-styles wakho bro wami. Ah, suka. Yabo, udla ama-style mina Uyahleka, mfethu uyahleka. uyazi ngimdlisa ama wathengele ubani la ma-styles? Because mina Ubuda mfethu, mina ubuda, ngimdlisa mfethu, amadoda uselokishini. Oh, lo masaka lo umdlisa ama-style mina. Uyazi sikhothane. Mina ntana ngikudlisa wena, ngikudlisani wena? Yazi ukuthi ngimdlisani lo. Ngimdlisa ama-Doritos. Udlisani mekudlisa amakepukepu usho sisi wami ungasabi. Hayi, Ungidlisa Sikhotheni. isichitho lo. Hayi bona inkinga. Eh wena. Wena bese Nkosi yami lama-go slow. Bengeke nje shem. oqala wena. Ah, Oqala bonga nalutho. Abazali bakho be- ama-stylos. Uthini manje? Eh bafethu ngathi iningi inkinga la. Wena wena okokuqala. Nahleka bafethu. Buka wena okokuqala mfethu like ubumbashile. Bonganalutho. Ngakugeza yazi noba mnandi umuhle manje ngemali zami why vele like. Ah sisi wami, sisi wami wayenza nje mfethu. Ongibhanqa ngoba umasaka mfethu bawenzelani lamajita lawo. Abosibuda mfethu. Yeah. Ungenzela into eningi ongakwazi ukuzenzela yona. Eyifana nani? Njengani? Eyifana nani? Hayi, why ufuna ukwazi? Ufuna ukuzenza? Ngizenza ngiyazenza ngizenzile musi. Oh sewusuzela phezulu manje right imali zami uzokhuluma ngasimba. Sengi-right. So right. Ya, sengi-right. Lengane esikhotheni beyisilenda njami yo. Like beyizacile lengane Uyahleka. mfethu. Uyahleka umnani khipha amazinyo. Buka Sisi wami. lengane yasikhotheni beyisilenda mfethu. Beyisilenda ingane mfethu izacile Wena lengane. sengathi utholanga ntombi nje efonini yakho. Intombi eyiphi? Intombi eyiphi? Unentombi wena. Abangani bami laba ubabone efonini. Hayi bo abozinhle abamsendele view once. Hayi bo abekho abangani abanjalo. Abangani abanjalo. Why ubona abangani namantombazane abekho abafana? Abekho. Awena vele awuthami yini? Amajita kuphela. Awuthami yini vele wena yini vele? Ukuthi ama-group lawo balabona la bayangifuna like awazi ngiyacula ngithi angithola like Abo abozinhle, abozinhle. Oh, tsholo Ubablock ngani? yazi ama-group yini ama-group abantu like mfethu ama-fan yabona thola like ama-fans mfethu Hey baba, ama-fans awo zinhle. awu kantini Kwenzakalani kanti baba? kantini Kanti yini? ufuna abantu abozinhle yini Abazinhle amantombazane nje. azona ama-fans Akusendele view once, khona ifans sekusendele view once. Kwenzakalani sibaba? once ya mfethu le view once leyo bengibonisa ukuthi like Ah, wena mfethu wena lo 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 mjidi uyakugostela mfethu vele nawe. Buka singawe la wena wangibhanqa wena. Eh mababa. Wena ngibhanqa. Banqinga ngiyakutshela ama-fans la uzwa na. Ayikho leyo nto. Shaka ama big friends akusendele view once wena ukusendela ama cookies. Mara wena inkinga yakho uyakhohlwa ukuthi uphumaphi. Ungafuni ngikhiphe indaba zakho. Bongana wena like wena mfethu lengane lena mfethu. Kwenzakalayo bro wami. La lengane lena mfethu ade ungayibonisi wona njani. And futhi ungakhohlwa uthathe laba abana ngihlala nayo njani bo bayicoshile kiyo. Uhlala naye lo muntu. Uthathe imithwalo yakho yezwa. Namapenti lawa anabhokile. Wathathe nempahla zakho like mfethu. And futhi sikhotheni uthi ngitshela into Oh manje manje ubukisa ngami manje. Oh usubukisa ngami. Sikhotheni. Uhlala na? Ema, lo mjidi uhlala nawo bro. Ya ngihlala nalo chief. Buka sikhotheni. Edladleni noma endlini yakho. Endlini yami uthini lo? Buka sikhotheni. Lengane mfethu. Ayi mfethu. Ngizowakhipha like ama secret that's why cause yanginyanyisa. Ah, Lengane mfethu. mfethu. Hayi bese ungakhiphi mfethu ama secrets abucayi kakhulu. Lalela bro ngoba phela le content yabo mfethu ibuwa ibuwa wonke umuntu. Ngacethe ngisenkingeni nto awukhethi izinto mfethu yabo. Okuqala lengane mfethu yo ina intwana inama red flags njalo. Ama red flags like Like mfethu yeah. Ayi baba. Nami ngiyasho ukuthi mfethu like yo uhamba nini like mfethu like eish. uhamba Cause nini? like- Kushuthi kahle kahle somthwalo. Esibali like mfethu. Inyawo mfethu. Ah wena wena. Iqiniso. Ngiyakutshela wena. Bengingakufuni. Bengingakufuni amantombazane. Ubani? Benginyanya ethi ungamasini. Umvusa. Bengingakufuni modake uyayichamela musungijwayela. Umvusa. Ngamvusa. Ah, wenzakala? Ya wena bengikwenzela ifavor. Manje uyaphiya Bengikwenzela beta. ifavor ukuthi ujole nawe. Bengingakufuni amantombazane. Bethi nje bebeqabula unuka igrade. Eh, uthini? Ukhuluma kanje izolo lonke. Na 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 na. Unuka i-dread izolo ubelikha wena hey. Le dread leli ukhuluma amasima ngalo izolo lo ubumunca le dread. Sengiklinile. Sengiklinile. Oh, kushuthi ngiklinile. Bengingagezi. Nini niwashi. Wena bengikwenzela ifavor ukuthi ngijole nawe wena. Lengane mfethu bengiyenzela ifavor. Kushuthi kahle kahle benenzana ama Mina favor. sengihamba ngaba abantu abafana like amazi unkamumphela wena. Hamba la eh wena amazi. Yeah. Hamba la Hey, unkamumphela. unzima, dog. Level. Unzima dog. Ungenzela ifavor nje ngiyakuncingisa manje awuncingeki angithola like. Ayi bra, Ifavor. manje nje uthini sami nje manje ngayo lo mjito lo. Manje ukhuluma amasimba, ngimenzela ifavor wena. Manje nje nawe uyavuma nje. Hayi ngivumi. Uthi ngithola ngimpholele sozohlangana futhi. Sozohlangana kushuthi ah ungamthubeli inkabi. Angipholeli, anginayo indaba vele, alazi udaba. Ungamthubeleli inkabi mfethu. Awu, yini wathi uzombamba manje. Oh, ah, Cabanga lesi sikubamba inkabi esikhathini mfethu. ungacema la. Usho kanje? Inamba ungayithola na date angakuvulela. Wangafa first night, wangafa. First night. Ngayithola yona. Siswami uthini? Iqiniso la. Namanga. Wena sami nawe ngathi nje awuphiki kakhulu nje, ngathi nje nawe nje uyayazi into akhuluma ngayo. Senginamanga manje. Awunamanga nje ukhuluma amanga. Nginamanga. Ubukisa ngami. Awu angibuyisi. Wangivulela wena first night wena. Ah bra mina nawe Futhi uyamtshela kanje. iyafana nje ah, dog, okay. Asuthi ngikhuluma amasimba. Mangizokutshela yabo. Bengingakutsheli but uyabanda yezwa. Yabanda. Ha. Ngathi uyifridge. Ifridge liku 7 mfethu. Yabanda. Istop Ha. ku 0. Ifridge ku 7. Sengenza nje mfethu. Ha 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 siswami. Ama ex ah dog. Kune ex yakhe le iphaka lapha ePine Town. Hey para futhi. Ya, Eh siswami ngathi une. Ukangibonisa yona ngicabanga ngihamba naye esikhotheni ngiyomdulela impahla lo. Ngiyomdulela impahla ngihamba naye kanje. Angithola. Wathi la ex yakhe ngathi ha mfethu. Yathini ex ayimbambi? Eh baba, angazi ngifuna ama LB. Ah bese siswami. Mina vele Nami bengibha. sengi-right ngikhathi ngilala endlini enomatrasi kuphela. Ena isenamatrasi kuphela manje. Usenamatrasi. Ngikhathele ngikhathele. Isenamatrasi kuphela manje. Eh. Eh. Osho osho Ama-TV angasebenzi. Ufuna ubuye i-TV? Ayikho i-TV, ama-TV angasebenzi. Ayi, Asebenzi uyithatha unamanga. Vele. Unamanga. Awasasebenzi manje. Awasebenzi. Nabantu awasasebenzi. Uyinuku nje. Uyinuku nje. Sengiyinuku manje. Awuyithanda, awuyithanda. Angiyithandi wena. Uhlezi nje ugqoke lobo baba ngoba amatekisi Ye wena. ahlezi angcolile. Ungibheka ujahile wena wena uyangibona wena. Wena ungibheka ujahile wena. Sengiyinuku. Sengiyinuku manje. Inuku wena. Ngiyinuku. Eh. Awuyithandi nje. Ngiyithandi. Awuyithandi. Ungayithandi. Inyawo mfethu. Bengazange uzoxobanisa bafethu lana yabo bokana okay. Inyawo mfethu. Ngiyakuzwa mfethu, ngiyanizwa bafethu. Bengisakutshela. Sikuthini inyawo mfethu. Phapha yo. Hayi, Awu siswami uthini uthini umuntu lo manje? Ungamboni umuntu. Uthini? Ah. Ungamboni. Uza ama-perfume nuka izinqa nje. Ah siswami uthi uthi ngilokhuzana. Ezakho Buka. zanuka nomlomo. Eh siswami uthi uthi Okokuqala le ngane mfethu ungayibona inhle so like okay inhle mara eh baba. Iyahonqa nje ayazi. No, no, kwaba. Angikwazi ukulala mfethu. Yazi bhasi nje utshintsha namagila sibali eh. Dog manje manje okay manje uthi uyakhala uthi usisi mfethu unuka ikwapha. Ninyawo zonke. Konke. Konke. Siswami ungayihagi ngifuna ukuyizwa ukuthi le kopi lanuka. Yazoga uyavuma nawe. Hayi esikhotheni baba. Eh baba wazi ichiri yami wena. Hayi Ah, sengitshela bengifuna yakho ukuzwa. manje. Wena wazi ichiri yami. Awu uthe kusasa nje lakho nje. Sengitshela yakho manje. Nawe uyavuma khake mina ah. Uthe ngam Ubozovuma. Bengifuna izwe leli khaphuthi Ah, lanuka. ubozovuma. Hayi, vele. bra, bangizwa- Wathatha zonke, ubozovuma vele. Uthatha yonke imvuthu. Wena sane ah wena. Bangibiza ngemvuthu manje awuthi amthini manje mfethu. Uzoqalani sibali? Azothini ama-fans? Uzoyenzani? Angeke ngenze lutho braz. Ngikwazi, Maka mfethu uzongikwazi. maka ngibhekile sikhotheni hake ichiri yami phambi kwami. Ah bra mina bengifuna ukuconfirma le ndaba yekwapha bra wami. Manje manje ngiconfirma izandla wazi zaphansi. Wabamba like mfethu ishebo zami manje wenzakalani sikhotheni? Oh, Wabamba ishebo izishebo zami. lezi sabantu izishebo uyikhulumela. Ziyabanda zona shame mara sengiyasho ukuthi like Uyikhulumelani pho uyikhulumelani? Sengiyasho inyawo mfethu. Hayi hayi. Ziyanuka sibali. Sengiyabekezela nje mfethu like ngiyabekeza. Babathu bengazila bengazelanga la bafethu ukuthi mhlawumbe uzolahisa kumuntu wakho dog Angilahisi, noma kanjani. ngiyabafaka, But sengiyasho mina kahle kahle into ebengifuna ukuthi bafethu ukuthi kube ne Ikhwapha. Ah bafethu manje sebo manje uzongenza umuntu omumbi mfethu. Ngisho ne-roll-on ngiyathenga amafethu ama-status mfethu ebe ngiyathenga sibali. Kodwa Hayi. lutho. Kodwa hayi phela mfethu Ngixakile sibala ke mfethu ngiyasho ukuthi uhamba nini uhamba futhi uhamba fandaka yabo. Asazi ukuthi uzoyaphi uzoyaphi. Khuluma azukhuluma manje seyisimumu khuluma. Khuluma. Ufuna ngithini? Ufuna ngithini? Phendula. Angithi ufuna ngithini? Khuluma. Awubanaka abantu Hayi. siswami awubanaka abantu. Awufuna ngithini? Khuluma. Usubukise ngamaqeda. Wena ngibhanga wena cheater wena. Siyazi ukucheater wena. Eh ngiyawazi. Nale phone le wathengela yimi iPhone. Uyazi ukuthi ukuthi le esikhotheni lengane le ihamba nge iPhone Pro iPhone wami. Pro Max. Ekasi uye kuphela hamba ngayo. Eh mfethu ngiyacava. Uyazi indaba le uthi ekasi uhamba ngayo. Akhona amantombazana ahamba ngayo. Amafoni mfethu ngilethela amafoni lawo mfethu. Eh, shiya amafoni sikhotheni like wena mfethu. Ah, mfethu, Uyazi alright. uyahleka uhlekani? Okumnandi ukuthi uyafeba. Mnandi. Awuthi enjoy mfethu like. Like ungibhanqa mfethu ngabo masaka mfethu abanganalutho mfethu. Wonke into nginayo nje ngenze njani? Eh bra, Uthi cabanga uzomyeka mfethu nje. bayakuchisa cabanga mfethu. Uzomyeka nje. Because Beki phela ngimyeke ngimyekele wena Mike. unani wena? Sikhotheni. Ngimyekele wena. Wena lo muntu loyo bemtumpa sibali. Eh baba. Ramazi kantoka. Yazi lo masaka lo bemtumpa. Awu mfethu nawe mfethu. Emgqilaza, emgqilaza engitshela lo. Emgqilazani sikhotheni. Waza kimi ngamphatha fresh. Ah mfethu. Ah siswami mfethu Wawenza yazi. kanje, wawenza kanje. Ah kodwa hayi siswami wrong mfethu yazi ngathi nje ngiyayifila nje ipain yale out. Ah nawe ungagqema sikhotheni la. Sho kanje. Le nto le ngayishaya nge-first date, ngayishaya, yangivulela, ngayishaya. Serious, qiniso lelo. First date ngayishaya le nto lena sikhotheni. Ungaqema. Serious, sam. Amanamba, Hayi ungakhulumisa enga bra. Nah. Ungakhulumisa futhi enga bra. Ungayisoli dog. Hayi ungaqema. Mhlawumbe nje. First Sami uthini wena like First date wangigaya. nje wagaya wamgaya. Sengi-right no no two. Right. Now now ngayithatha inamba uqeme mfethu. Angifuni sengi-right. Nami ngi-right. Sengi- Ngiyeza bra wena. Right, Ngiyeza. nginentombi eyiningi mina mfethu. Mina mfethu Kazola lezo iy'ntombi zizokuyeka ngoba zizocabanga ukuthi nazo uzoyikhuluma kanje. Ah, Awuthembekile. Zingithandani mfana, zingithandani mfana. Cause nawe uyangithanda ukhuluma nje cause ikhamera. Masithi ujobheza abungilandela nje yabo. Hayi bo. Eh sasa ngisuthi sazomlandela. Like uthi uyazi umfaka ikem. Hey senza kanje sikhotheni ngilandele mfethu. Eh ukugogisa ngoma Ah na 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 next natural sikhotheni wena uze sambe. Wena nje ushaya ugwayi. Wena mfethu uzoza uthatha ama impahla zakho ni nala impenti zakho lezi ezibhobokile. Mara before hamba ngifuna ngikubhebhe kancane nje yabo. Hambe futhi yabo lonke. Before hamba nje ngikunike nje i-one eshisayo. Nje ungakwazi nokuphepha nje wena ukhetha imbobo. Oh. Oh sengigethi sengigethi. Ngiyayigeja. Awukwazi Dog. nokuphepha nje wena. Athi bengihlaleleni. Bohlelelani. Athi awukwazi nokuqabula inkinga yakho ileyo. Yona manga. Uyangicika Ngiyayigeja imbobo. Awukwazi. Manje ngiyangimangala. Manje oh uyayiphika le mbobo kusho ukuthi uqabula. Ngiyayigeja. Mawukhala njengenkukhu mangimshova lapha. Khala nje. Ha, uthi ukhala njengenkukhu. Are mfethu. Ya mfethu bengisakutshela kanje I'm like mfethu ah ngithi mina sengi-right ngayezwa ngisakufuni wena like. Sakufuni. Imali ngibuye ngathi mina ngibe ngikuthanda yini? Ade ungangithandi wena. Bengakuthandi. Unamanga wena. Bengakuthandi. Awunamanga wena. Hayi bo bengakuthandi. Uma ungithandi manje Bengakuthandi. out of all these years like one year yonke manje ngikushova wabo one year yonke like wawuhleli one year yonke if ubungangithandi wabe ungalike yeka Phela unemali. nemali Eh. yeah nginayo shame Eh, Yeah. ngangihlalele ngangihlalele. Oyimali. lokho. Oh. Eh. okay Hey mali. Qala nje Vele- wena. Eh, vele Money nami- talks. vele nami okay imali vele yami nami ngikuspoile ngiyamspoil uyazi naye ngithola ngiyamspoila because obvious ngifunani esikhotheni yazi ngifunani Ufunani? lento ayifihle ephensini Hola. Ufuna imali yena ufuna ngifuna lokho akufihle ephensini Bafethu umjolo bafethu kodwa nayo lento kodwa. Awumjolo mfethu azokhela yabo Kodwa manje bafethu mina bengazange ukuxabanisa abantu Ufuna bafethu umhlaba la. wonke. Bafethu msane bo msane. Ufuna umhlaba wonke ubone ukuthi bafethu all over bonke mfethu yabona mawudibana lengane ubaleke esikhotheni ubaleke baba ubaleke We. ubaleke esikhotheni izokuqeda ingiqedile yo hayi ingiqedile Eqedile bro. Ngiqedile baba ingekho ngaka sibali like Hey mfethu mfethu. Oh eh bro. engiqedile lengane Eish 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 bro manje sisami jona. Nje kwenzakalani nje plus bekunelisa plus mhlambe bo. Like being everything mfethu like wangenza kanje ma okay sengiyayibuza why mfethu ngishidela mfethu and ngishidela mfethu ngabo masaka mfethu like ababroke mfethu like ah, wena wathi besathi bengisathi like ngizofaka Ababroke, endaweni mfethu. ngizofaka endaweni Shuthi khona into Iphume engayenzeka. emakhaya lento lo ngayibona iphapha kanje iphume emakhaya mfethu ingazi lutho mfethu ngayiletha lana eThekwini mfethu yabo yawa